Sibingelele sikamkele mbukeli eindabeni zakusihlwa lezi indaba ke uzothulela unoxolo mwali kanti ke naze inohlonze kusihlwa nje. La amanye amaqembu asazi ukuthi bona whether they will have the determination that we have heard. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi iqembu lisemgudwini ongcono njengamanje ukuyihlela kanye nokuyivuselela njengoba lihlanganisa ikhulu neshumi nambili lasungulwa. I don't see the reason why I should resign, to be quite honest. I'm doing my job as I've been given by the president, and I'm continuing. As I have said, Thursday I'll be back here. Ungqongqoshe wemfundo ephakeme uDokotela uBlade Nzimande uthi angeke esule esikhundleni lokhu ngemva kokunindeka kwakhe eyinsolweni zenkohlakalo eyibandakanya iNSFAS. I'm here to make sure that every box has been ticked, there is nothing outstanding, and that everything is in place for them to focus on football. Isafa isithembise bafana umklomelo wegidezi R130 zamarandi uma ingadla umhlanganiso emqhudelaneni weAFCON ozobanjelwa eIvory Coast. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi iqembu lisemgudwini ongcono njengamanje wokuyihlela kanye nokuyivuselela kwalo njengoba lihlanganisa iminyaka eli-112 leminyaka selokhu ke lasungulwa. Abahola abahlukahlukene einhlakeni zangaphakathi zeqembu bedlulisele ngemlayezo yezilokotho zabo ezahlukene baphinde ke baphawula nangezimo zezwe kanye nezombusazwe. Umengameli uthi njengoba iqembu namhlanje lihlanganisa ikhulu leminyaka ne12 selokhu lasungulwa ngo1912 selikwazile ukwedlula kuzinselelo eziningi selike labhekana nazo. Uqagule ukuthi amaqembu amaningi ezombusazwe azozama ukusebenzisa udaba lwenkinga yogesi ezweni njengethuluzi lokuzama ukuzakhela ugazi njengoba kuzoyiwa ukhethweni nonyaka. Electricity is still a challenge, let's admit that. A load shedding is still a challenge. But we are going to solve a problem, your load shedding. We are bringing more and more megawatts onto the system, and Nina Lapa Mpumalanga, the whole nation needs to stand up and thank you for being the province that lights up the whole country. uRamaphosa uphinde wagcizelela ngelokuthi uhulumeni olawulwa iANC osengakwazi ukubhekana nezinselelo zezwe. It could mean ukuthi abantwana batholi iNSFAS if you weaken this organization. Ngoba la amanye amaqembu asazi ukuthi bona whether they will have the determination that we have heard, the bravery and the courage that President of the Youth League was talking about, whether they'll have it to continue solving the problems of our people. We have addressed to solving those problems from 1912. Amalungu obuholo phezulu beANC athi awanakho ukungabaza ngokuthi izinkulungwane zabalandeli ezizotheleka ngobuningi bazo enkundleni imbombela ngomgqibelo. Ukuzweka banzi ngalolu daba sivakashelwe umhleli wezindaba zombusazwe lapha eSABC uMzwandile Mbeje. Shanda sikwamukele indaba zakusihlwa sibonga khona isikhathi sakho namhlanje kusihlwa. Siyabonga kakhulu. Sizwe inkulumo kaMengameli ayethe wayethula ingabe yahluke kanjani ke le eya kulonyaka masingabe siqhathanisa neminyaka edlule. Ngicabanga ukuthi noxolo bekuseyamazwibela nje umongameli abekhuluma ngawo. Uzokhumbula phela ukuthi kunezivunguvungu ezenzekayo ikakhulukazi zidalwa iloyo owayengumongameli weqembu uJacob Zuma. Ngicabanga ukuthi uzama ukuqinisekisa abalandeli nalabo beseka iANC ukuthi naphezulu ukuthi kunezinto ezikhona isayimisele ukwenza lokho ezokwenza. Kodwa ke umongo wenkulumo egcwele nokuthi bafuna ukuthini sizokwazi ukuyithola kahle ngomgqibelo. Uzokhumbula phela ingesikhathi lapho kulindeleke khona ukuthi ethule inkulumo yokubungaza lolu suku lika 112 weminyaka iANC yasungulwa. Manje ke usakhuluma ngaliqembu lelizonikeza inkinga sizuleke nonobhala jikelele wayiANC ufikile embalule ePaul ukuthi lo wayengumongameli useyixosheke ngokuthi ke amemezela ukuthi usezoseka umkhonto wesizwe. Ingabe khona into enjalo yakenzeka ukuthi umuntu ayixoshene?
Ngokomthetho sisekelo we-ANC enoxolo ukuthi awuvumi ukuthi usungule kumbe ubandakanye ezintweni eziphikisana neqembu kumbe ezincintisana neqembu. Uyabona makuthi njoba umongameli Zuma loyo ngumongameli uZuma ethe useyilunga le-ANC kodwa ngeke ivote le-ANC kusho ukuthi vele usho ukuthini usho ukuthi ke usephikisana nayo ukusho ukuthi uthi wenza leyo nto vele uchaza ukuthi awusena ingxenye yeqembu ingakho ke umbalula ebesho lokho ukuthi uma kuukuthi umnumzane uZuma yena uzoba neqembu azolivotela ngaphandle kwe-ANC lokho akuhlukene nanokuthi ukhankasela ukuthi i-ANC iphume embusweni manje ubuza ukuthi uzoba iqembu ilunga kanjani leqembu uma vele wena izinto ezenzayo zikhiphela ngaphandle yikho lokho akushoyo and sibonile ngeke ngabona lapha inkundleni zokuxhumana ama video akhombisa umbuthano we-MK ubukhona kwezinye indawo lapha eMpumalanga iningi labantu abebekhona uma ngabe ubheka Mbeje leli qembu iMK lingaba ingozi engakanani liyakhombisa ukuthi lizoba nabo ubungozi obuthize kodwa ke okusafuneka sikulindele ngoba okwamanje sisabone ikakhulukazi esifundweni saKwaZulu Natal sibonile amazwibela eMpumalanga nakhona la eGauteng kodwa ukhumbule iSouth Africa yakhiwe ama province awu9 sizobona ukuthi uma ngabe eseqhubeka esekhankasa jikelele ezweni abantu bazophendula kanjani ingakho sizokwazi ukuba nomqondo osabalele ukuthi umonakalo uzoba ngakanani kodwa kuyabonakala ukuthi vele esifundeni esinjengeKwaZulu Natal lapho vele athandwa khona kakhulu ukhona umonakalo ozokwenzeka kodwa umonakalo awuzokwenzeka enoxolo kwe-ANC kuphela ngisho neqembu le-IFP nalo ngisho ne-EFF khumbula phela i-EFF ukukhula kwayo okukhulu bekwenzeka eKZN uma kuukuthi ke laba bantu loyo wangumongameli uZuma bafisa ukuya kuye ngoba uma uzobheka abantu abalandela iqembu ilaba abantu abangeneme ngento eyenzeka manje eNingizimu Afrika yingakho sebetholele liqembu ukuthi hayi ngoba la akhona aseneme ngawo mhlambe lokho kusha kuyosenzela umehluko manje ucabanga Mzwandile nanka ke lamaqembu ngoba esekhona kanje esho ukuthi amaqembu lisungulele liqembu ngoba bengeneme ngale ANC kanje ngamanje okusho ukuthi umnumzane Zuma mayethi usayililungu le-ANC ushola ukuthi mangabe kungasuka umengameli lokhona mhlawumbe kwi-ANC singabona futhi MK sibuyela futhi kwi-ANC abantu abaningi abayesekayo le-MK kodwa futhi uyabona ukuthi ukukhathaza kwabo kulapha ekutheni uma ngabe ngathiwa ngasusa uRamaphosa kusho ukuthi phela ubezophinde babuyele yini kwi-ANC iningi lalabo bantu abaku-MK iningi labo bayasho namanje ukuthi bayi-ANC kodwa abaneme ngezinto ezenzeka kwi-ANC uzokhumbula-ke ngisho nasokhethweni ka-2021 lo masipala abantu abaphumanga kuyavota isizathu yini bathi aseneme nge-ANC ukusho ukuthi uma uzobheka iningi lalabo bantu abathutheleke ku-MK abantu be-ANC yebo bakhona abangena be-ANC abantu be-ANC asebethi ngenxa yokuthi aseneme asikhombise ukungenami kwethu naye umongameli uZuma uyakusho ukuthi lento engiyenzayo ngilungisa iqembu nakuba ke kuzoba nemibuzo ukuthi ulungisa kanjani iqembu ukuthi aliphume embusweni yebo sibonga kakhulu ke Mbeje ngesikhathi sakho lapha endabeni zesiZulu sibonge nje nangolwazi lwakho olunzulu umbukelekelo besixoxisana naye uMzwandile Mbeje ke sixoxisana mayelana nodaba ke lwalo iqembu African National Congress njengoba sazi ukuthi ke bekade ke begubha iJanuary 8 ileli qembu lasungulwa kanti bangabe siqhubela phambili ngenye indaba esiniphathele zona ungqongqoshe wemfundo ephakeme uBlade Nzimande uthi angeke ke yena azasuka esikhundleni sakhe uchithe umbiko wenziwe inhlanganelo labakhokhi inteli outer omhlanganisa losihlalo weNSFAS uNSCOSA kanye ke nabanye ekhwabaniseni ithenda lomnyango uthi abameli bakhe baphezulu kwalo lolu daba uNzimande usolwa ngokubandakanyeka enkohlakalweni nokufuna ukufumbathiswa izinkampani ezinezinkontileka neNSFAS lokhu kulandela ukubhujuka kwezingxoxo eziqoshiwe ezingaqinisekisiwe SABC ukuthi ziyiqiniso kangakanani. The purpose of this media briefing is to challenge the allegations contained in the outer report, refute the related distortions, and take the public into confidence on what is really behind these allegations. Nokho Nzimande uzichithile zonke lezi nsolo. I want evidence, genuine evidence. Nzimande, you took so many kickbacks. Nzimande, you took $1 million to the South African Communist Party. We are a constitutional state, for God's sake. We are not a banana republic. uNzimande uthi ngonyaka odlule NSFAS yabelwa izigidi ezingama-47 zamarandi ukuba ilekelela abafundi abangaphezudlwana kwesigidi. Uthi uzohlangana nebhodi lalesi sikhungo ngolesithathu ukuze belungiselele ukuqala konyaka omusha wezemfundo. Yize zanda eziphakamiso zokuthi kumele shenxe esikhundleni uthi akayindawo.
I don't see the reason why I should resign, to be quite honest. I'm doing my job as I've been given by the president, and I'm continuing. As I have said, Thursday I'll be back here. Nzimande uphinde waveza nokuthi SACP yaziqhelelanisa nokuqukethwa umbiko we-Alta. Enjalo iqembu iDemocratic Alliance lithi lizovulela amacala obugebengu ungqongqoshe wemfundo ephakeme malungana nezinsolo zokugwazelwa. Ngaphezu kwalokho leli qembu lizobhalela umengameli ukuze iSIU iphenye izinsolo zenkohlakalo nokukhishwa kwamathenda esikhwama seNSFAS futhi ke bafuna ibhantshi eligcwele umoya kungqongqoshe wemfundo ephakeme. We are preparing criminal charges against Nzimande, and we are also briefing our legal team to declare the NSFAS board delinquent over the corrupt and irrational direct payment and accommodation tenders. uSteenhuisen uphinde wasola uRamaphosa ngokuba yivaka ngelithi umsabisa okwezulu owabe ewumengameli wezwe uJacob Zuma. President Ramaphosa is so scared to death of Jacob Zuma that he even let over 10,000 prisoners out of prison as an excuse to release the former president from jail. Many of those released have gone on to perpetrate great crimes against the people of South Africa again. Under President Ramaphosa, not a single person, not one, has been imprisoned for state capture. Konke lokhu kwenzeka nje ziyaqonga ezingqinamba ezikhongethe lesikhwama kwazise kusanda kukhonjwa indlela isikhulu saso esiphezulu uAndile Nongogo naye owabe enindeka ezinsolweni zenkohlakalo. Mbukeli okwamanje nje-ke sasiqunga phezitolo kanti mangabe sibuya sokuphathela udaba oluthi Our freedom will not be a true freedom unless the people of Palestine are free as well. ngolwesine inkantolo ezobulungiswa yamazwe omhlaba izolalela isicelo seNingizimu Afrika sokufuna ukuphoqa elakwa-Israel ukuba liyeke ukuhlasela eGaza. Sibona sikubingelele mbukeli sikwamukela mangabe usanda kungena odabeni oluphambili besibuka ukuthi umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa uthi iqembu lisemgudwini ongcono njengamanje ukuyihlela kanye nokuyivuselela njengoba lihlanganisa 112 lasungulwa. Khumbula ke ukuthi lezi ndaba zikhona na ku-YouTube ungena kuye ke uyicinga amagama athi SABC Izindaba nakhona futhi lapha SABC Plus sikhona. Ngolwesine inkantolo yezobulungiswa yamazwe omhlaba izolalela isicelo seNingizimu Afrika sokufuna ukuphoqa elakwa-Israel ukuba liyeke ukuhlasela eGaza. Umhlaba kungenzeka ubheke unyaka omusha kepha isimo asihle njengoba iqhubeka nje impi eseGaza elakuleli libhekise amabombe enkantolo yamazwe ezobulungiswa lithi izenzo zezwe lakwa-Israel zihlose nje ukubulala abantu basePalestina eGaza. Given the kind of destruction that we have seen in Gaza since the 7th of October, and not only the high number of deaths, but also the high number of deaths of children amongst the 22,000 or so people that are confirmed to have died, around nearly 8,000 of them are reportedly children. INingizimu Afrika iqhube yathi elakwa-Israel lehlulekile ukunqanda ukubulawa kwabantu kusukela mhla ziyisikhombisa kuMfumfu nyakenye kodwa umbuzo uthi umhlaba uzokwenza njani mayelana nosokwenzeka njengamanje. South Africa may be doing the U.S. a favor because the U.S. desperately wants a ceasefire. It's badly divided on the issue of Gaza and Palestinian suffering. We are saying we stand on principle, and we were taught by the father of our democracy, who said our freedom will not be a true freedom unless the people of Palestine are free as well.
Inkantolo yezamazwe ubulungiswa izolalela lolu daba ngoLwesine nangolwesihlanu. Abazali abaningi basencise Eastern Cape bathwele kanzima ukuthola imiphumela yeingane zabo. Basola izikole ngokuthi izigodlile ngenxa yokuthi bakweleta imali yesikole nokuyisenze esingekho emthethweni. Ukungafumani ingxelo yeziphumo zomfundi kubangela abafundi bangakwazi ukuqhubekela phambili nezifundo zabo. Abazali kuyabaxhalabisa oku. Umntanam lo high school umdala andifumananga i-report nge-reason loba ndilahle i-receipt. So ke ngoDisemba xa kufuneke ngondise i-receipt yangoJanuary endilahlileyo funeke yothatha i-report kwafuna i-receipt ndabe ndingenayilahlekile. Then the two bona abayifumenanga ilentuka i-report ngenxa yotypek abonga amnikeze ummiss ongasekhoyo. So ke ngokwathiwa bayashota otypek kanjalo ke. Isiphatha kabuhlungu ngoba kaloku abantwana vele kaloku abakwazi ukufunda kahle xa ungabhatalanga kaloku bade bagxothe nogxothe esikolweni. Isebe lezemfundo linolwazi ngalomkhuba ukuba usasetyenziswa zezinye izikolo. Umntana kabina sivumelano nasikolo, isivumelano esibakhona sibaphakathi komzali kwakunye nesikolo. Nto leyo ithi umntana kufuneka angabehlukumezeka angafumani report abanye abantwana bezifumene angazazi nento ba yena progressa na okanye ka progress ngenxa into ba kukho imali kuthiwa akayibhatalanga. Umboxela uthi ukugqibisana noku baza kuseka indlela yokunxibelelana kaWhatsApp nalapho abafundi baza kukwazi ukuxela ingxaki ezikumila kunje. NdinguNomzwanele Mngoma kwiindaba ze-SABC eNcise. Umthobulizi Thombe uDokotela uPeter Magubane wethulelwe isiqhoko ngeqhaza alibamba ekulweni nobandlululo ngezithombe ayithwebula ekhombisa isikhathi sobandlululo. Uhlonishwe ngesikhathi kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo ebandleni lamaRoma iRegina Mundi eSoweto. uDokotela Magubane ushone mhlalulunye kwephezulu emva kokugula isikhathi eside eseneminyaka engamashumi-991. Kuhlonishwe iqhawe elalwela inkululeko. Udokotela Peter Magubane wasebenzisa ikhono lakhe lokuthwebula wathwebula ukungabikho kobulungiswa ngesikhathi sobandlululo. Abaningi ke bamhloniphe ngeqhaza libamba ngokusebenzisa ikhono lakhe wacaba indlela eya enkululekweni. Ngithi salute to Baba Magubane. Salute to all the veterans who are here. I can see most of them here. We risked our lives for this liberation struggle. Were it not for this media, the world would not have known what was going on in South Africa. Wathwebula icala eladuma kakhulu iRivonia trial, imarsha yabesifazane yango-1956, inhlekelele yaseSharpeville, imarsha yabafundi bango-1976, kanye nezinye-ke izigameko ezenzeka ngesikhathi sobandlululo. uMagubane ke wahlonishwa ngendondo iNet Nakasa Award for Courageous Journalism. Umculi uSipho Hotstick Mabuza naye umhloniphe uMagubane. We need to create a monument, we need to create a museum where all his pictures and everything, where young people can be educated about his role. Umengameli ke uCyril Ramaphosa uhloniphe uMagubane ngomngcwabo sesigabeni sesibili ezingeni lesifundazwe. uMagubane uzobekwa endaweni yakhe yokugcina ngoLwesithathu. Bafana isifinyelele sivumelwaneni nenhlangano yengamele kanobhutshuzwayo kuleli isafa mayelana nokuhlelwa kwamabhonasi emqhudelwaneni weAfcon. Owengamele inhlangano yebhola likanobhutshuzwayo kuleli uDani Jordan uthi umike yanqoba umqhudelwano weAfcon Bafana izohlomula ngegidi eziyisi-7 ngokwedola laseMelika okuyimali elinganiselwe egidini eziyi-130 zamarandi kanti umihlulekile ukuthatha le ndebe ngeke ize ithole lutho. If they win, they get 7 million. If they lose, they get nothing. We want the team to focus and to perform. We have, over a period of time, settled this team. And we don't want to waste time on discussing unnecessary stuff. Kusenjalo kunethemba lokuthi leli qembu lakuleli lizofinyelela esigabeni somkhumula jezi njengoba nje nabadlali balo behlose ukuhambela ibanga leli. Hopefully, we can go a step further than the previous one. We went out in the last 8, so
you know, it's possible. You know, we need to dream high as a country, but we need to be realistic as well. We did well, certainly Tunisia in the World Cup. Mali is playing a kind of home game. It's near to the border of Mali. So yes, they will be very motivated, so it will not be easy. Emdlalweni wayo oqala emqhudelwaneni iBafana Bafana izobhekana nemali mhla zi-16 kwephezulu. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu alandela emva kwekhefu nesangoma sezulu umkhushula Msimanga. Kwasa kwentokozo mbukeli ukuthi siphinde sihlangana njengoba sisho sithi makhulu kakhulu amathuba emvula ephelezela ukuduma enkabeni yezwe lase-Free State yongena KwaZulu Natal nasengxenyeni ezilapho koMatatiyela ngale kwaloko ngamancane nje mawungena lapho koPolokwane siye siyongena eningizimu sika ngamafu ngaseningizimu libalele mawungena entshonalanga sisho sithi ke nakusasa singaqhubeka silindele ukuthi ke lisikazi ngamafu engxenyeni yasentshonalanga umkhamezelo okanye umkhizo ikakhulukazi endaweni ezingasokhuni ngaseningizimu aqhubekele amathuba amakhulu emvula ezingaphelezela ukuduma ikakhulukazi ke lapha konodwa wesikole lase-Free State uyongena lapha eGauteng kanjalo naseMpumalanga uyongena entshonalanga KwaZulu Natal lapha eGauteng lezimvula singavuka ngazo uyongena ke ikakhulukazi lapha koWarden sisho sithi ke masamba siyobheka isixwayiso sanamhlanje ebusuku imvula nje singathanda ukuba nomgozi ikakhulukazi lapha eMpumalanga naseGauteng ebusuku uyongena eningizimu nasentshonalanga KwaZulu Natal kanjalo nasengxenyeni ke esenkabeni yezwe kanti ke nakusasa singasilindela lesimo lapha eGauteng uyongena lapha eMpumalanga kanjalo nalapha koBloemfontein sibe nokuqaphela kakhulu maseqala lezimvula sisho sithi amazinga okushisa ngivumele ngisho ngithi ebusuku namhlanje liphakathi nje kuzo zonke indawo esentshonalanga kahle singubo mongena ke ko-Upington ngisho ngithi ke nangapha ngasempumalanga lingafudumala nje endaweni ezingasokhuni libe phakathi kodwa mongena endaweni ke ezimaphakathi kanti ke kusasa ngokuphamba enhlavelanga kuyashisa nje likhipha umkovetsheni engxenyeni ke esenyakatho uyongena lapho kwaManskari kanti ke lapho ikakhulukazi koMamelodi nakhona kuyashisa uyongena KwaZulu Natal kushisa lapho komhlaba uyalingana ngale kwaloko lifudumale nje kwezinye indawo uyongena phansi lapha Eastern Cape ngafudumala kamnandi kanti entshonalanga khipha umkovetsheni mawungena ikakhulukazi ke lapho kwa-Upington ngale kwaloko ngafudumala nje kamnandi kuzo zonke indawo lapha kwanyango ogugulethu uyongena lapha kuSutherland ngivumele ngisho ukugcola umlomo ukuthi ke ngiyayithatha into bene ubusuku buhle. Mbukeli sibeka lapha ke bese kuphathele zona namhlanje kusihlwa kusasa abakhonoza kwethu ngolimi lwesiXhosa nibe nobusuku obuhle nisale kahle.